Oh baba. Wabuye ujabule kangaka yini? Kwenze njani? Yini leyo baba? Zinhle Bafo yinhle impela le ngane okhuluma ngayo. Uthi ubani uzinhle? Hayi bafo. Uthuphokwa ukuthi uphume kabi wengane. Noma kunjalo madoda. Nanimyazi. Akulula ngizwe noma ngingathini ngaye. Yazi bafo konke kulokho esikhulumayo kuzofanele ukuthi silalele ngoba ekugcineni wena nathi sesifika ngalomuntu okhulumayo. Futhi okunye kwakwazi bafo. Uthando lusha lwingqaba luza ngamandla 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 luthethulelwe uyangimangala luwakelisa. Yebo ngiyezwa ngithakaziphethe kahle. Kodwa manje inkinga Uthando lwakho ngimilumi lana ngalana selukhona. Sephela unyaka wonke wena usabuye mina wangenza inhlekiso. Thembe usuze wamthola omunye umuntu ngoba leyazi inhle wakhayo wengayiphethe kahle. Awukamtholi wena umuntu othanda wena. Ngihambile wonke amazwe ngiyena ngafika wasoshangana ngimthola ngofana naye cishe ngangitshelele yena. Futhi ngisahamba. Uyaphi? Umbona nje kuphela. Kunjani? Manje singane Koshe ngifile uthando benginalo ngakunika wena. Oh Zinhle. Alalela abantu benyunda. Ngicela ungizwe sithanda sami. Ngampela ngiyakuthanda.